Indaba endala impica abadala ngiyaphica. Impilo lento yempilo thina siyilwa sodwa noma sishayeka sikwazi ukutshela umuntu. Siwasize sivuke singayithi vu. Abanye bethu bayazibonela njengechwane lenyoka. Asinawo amafa nabazali abafunda baze bagogoda, asinakho thina esinakho kuphuma ezandleni zethu, iy'thukuthuku zethu kuphela esinakho. Okunye-ke ningakwazi ukuthi asinabo nobhuti nosisi esingabafonela noma inini bezosivusa amaseswini. Ithina amakhande asemakithi. Futhi-ke okunye ningakwazi ukuthi ithina ama-backup plan asemakithi. Asinayo thina i-backup plan, anginayo i-backup plan. Imini i-backup plan yalo yamkhukho engiphuma kuwo. Okunye-ke yingakho ningibona naleli toho enginalo ngilihloniphisa okwamfundisi ngilisabisa kwenyoka, ngoba noma ngathiwa aligcolisi kangakanani emehlweni enu, kodwa iy'ngane zami zilala zilile, nabazali ekhaya balala besuthi. Kanti-ke nami bakithi-ke ningangizeli ngobuso, kodwa ningawudedela uma ngithola isikhathi. Akusike home affairs lapha kusemhlabeni, and emhlabeni ikusasa lithenjisiwe, ukufa kuphela okuthenjisiwe.